Simakade. Siyabonga Jehova. Thank you, Jesus. Asimshayeleni izandla uNkulunkulu. Asibabazeni, asimilizeni, asibangeni umsindo. Ngoba muhle lo Nkulunkulu. Ngoba muhle lo Nkulunkulu. Kahle kahle uyamangaza. Ngempela uyamangaza. Mangibheka ngamehlo amenyama. Ngibona ubukhulu bakhe. Mangibona ubukhulu bukaJehova. Obungalinganiswa. Yilapho bungahlukaniswa. Ithi bayethe. Wena uyakhuphuka. Ithi bayethe. Jehova Rafa. Wena Simakade. Wena yingcwele. Wena uNkulunkulu wethu. Owavula ulwandle. Owadala iy'ntaba ney'ntabanyana. Siyabonga Nkosi. We thank you, Jesus. Thank you, thank you, thank you, Jesus. We thank you, Spirit of God. We surrender our lives to you. We lay our crowns before you. Baba, siziletha kuwe sinjalo. Ngoba siyazi asizukubuyela sinjalo. We thank you ekuseni kangaka. In the mighty name of Jesus. Amen. Thank you, Jesus. Asishayeleni worship team izandla. Sibabonge ngobukhona babo. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. I just want us to clap hands and encourage our worship team. Masikhuluma ngamalanga angafani. Elanamhlanje lehlukile. Asibashayeleni izandla. Thank you, Jesus. Angazi ukuthi kushintshe phi, kodwa ngicabanga ukuthi impendulo siyitholile ku Bible ekuseni, iBible school. Umama Sibanda usifundisile ukuthi mase singene kuKristu asisalinganiswa, asisafaniswa, kodwa sesifana naye. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ngicela ubulisa umakhelwane, ubulisa ababili abathathu, uthi thank you for coming to church. At least give them a better smile, an anointed smile. Awuthandi umakhelwane wakho, awuthandi. Hallelujah. Thank you, Jesus. Siyabonga Jehova. Thank you, Jesus. Ngicela ni sihlale phansi. Angizukuba mude ngoba sinenye program ebhekene nathi. iVLC is part of those churches abayenza i-prayer campaign at Drieziek. We are praying for Orange Farm. We are praying for, let me start, we are praying for our community. We are praying for Drieziek. We are praying for Orange Farm. Joburg South at large, South Africa yonkana, the worldwide. Asimshayeleni izandla loNkulunkulu. Hallelujah. Isifundo sanamhlanje engisifundile kuMama Sibanda singijabulisile kakhulu, whereby abanye bethu, we were church goers, right? Besiya esontweni gogo, not knowing ukuthi hayi, ukuya esontweni is not enough, kumele ngibe phakathi kukaKristu, kumele ngibe phakathi kwakhe, yena phakathi kwami, mina naye sibe munye. Hallelujah, hallelujah. So how many of you who enjoyed iBible study namhlanje? Asishayeleni uNkulunkulu izandla. Bayingaki abazothembisa ukuthi next Sunday bazosheshe bafike because lesifundo siyaqhubeka. Ubani ofuna ukuhlala ku grade R akekho. Angiboni abazongena ku part 2 yemfundiso. Asiboniseni ngokushaya izandla sibamba umsindo. Lemfundiso lena lento esiyenza la ekhaya even uJesu uqobo lwakhe bekayenza thina siyenza lokho ngoba sifana naye bekanesikhathi la bekahlala khona phansi afundise abafundi bakhe kuphela bese kuba nesikhathi la bekakhuluma kuneyinkulungwane neyinkulungwane zabantu namhlanje nina niya part of those disciples abathola i-first hand information asimshayeleni izandla lo nkulunkulu. Haleluya. Namhlanje ngifuna ukukhuluma eh ngendaba emnandi. Ngizoqhubekela phambili umama Sibanda la ashiyele khona ngoba ngimzwile asifundisa ukuthi if we are in Christ mina ngizoqhubeka ngithi we are in Christ ngoba sesifana naye into zakudala azisekho sengumuntu omusha mina ngizokuthatha kulolu hambo ohamba ngalo you and Christ. Haleluya, haleluya. Ngicela utshele umakhelwane ukuthi angihambi ngedwa, ngihamba noKristu. Into engizenzayo kahle kahle angizenzi ngedwa, ngizenza noKristu. Haleluya, thank you Jesus. Kudala sibona izinto zenzeke emhlabeni. Ngaba nombuzo ngelinye ilanga because there is somebody oke wangitshela ukuthi, for example, you are starting a project, Pastor T, and somebody who just like, we know these things, they are not going anywhere. Uqala ukuthengisa into gogo bese sikutshela ukuthi you know these things, nala amakhekhe owabhekayo siyawazi, dala siwabheka, dala bebheka gogo, ayindawo. Ne understand umahluko wakho nalomuntu okutshela ukuthi kudala bayenza izinto nawe wokuthi wena awuhambi wedwa, uhamba noKristu. Haleluya. Ngicela ozongifundela iBhayibheli kuMatthew chapter 8 from verse 23. Matthew chapter 8 from verse 23. Ngizofundela ubani isiZulu? And when he was entered into a ship, his disciples followed him. And behold, there arose a great tempest in the sea. Thank you, thank you baba. Ngicela ukufundela ngesiZulu. 23. 23, okay. Wayesengena emkhunjini, abafundi bakhe bamlandela. Bheka, kwavuka isiphepho esikhulu. Asibayombeni kanjalo. Angithi ngithe siyaqhubeka la umama ashiyele khona. Verse 23 ithi, when he got into the boat, uKristo yena weza. Mina ngezono zami ngoba bengifile ngangena phakathi kwakhe. Me and Christ, we are together. Sesihamba sonke. Uthi but verse 23 ithi yona, when he got into the boat, his disciples followed him. Bamlandela. Awutshela umakhelwane ukuthi nawe umfundi, you are a disciple, right? So namhlanje ngifuna ukuthi ngimgqugquzele. I just want to encourage you ukuthi ezinye indlela laba basitshela ukuthi akukhonakali, kungani bebangafiki la baya khona? Ingoba bebahamba bodwa. Olakho uhambo alufani nolwabo, eyakho impilo ayifani neyabo, elakho ibusiness alifani nelabo, owakho umshado awufani nowabo, ezakho ingane azifani nezabo. Amen. Haleluya. Ngifuna ukuthi kuwe namhlanje ngoba wena sowuphila impilo entsha. sowukuKristu wena, sowuhamba noJesu. Ngike ngezwa umntanami uSine acula ngelinye ilanga athi kathi kumnandi kanje ukuhamba noJesu. Umuntu ohamba neJesu akanavalo, umuntu ohamba noJesu akananto emnyakazisayo. Angali ukuthi ziyoqhamuka inkinga, angali ukuthi koqhamuka imvunguvungu, ngithi maziqhamuke ngoba wena uhambi wedwa. Hallelujah. The Bible says ku Isaiah, let me try to be quick, ku Isaiah chapter 40, Isaiah chapter 40 from verse 29. IBhayibheli lithi, "He gives strength to the weary, and to him who has no might he increases power." Noma wena kuqhamuka inkinga, kuba nzima, ngoba abaculayo bathi lunzima ngempela lolu hambo olokuya ezulwini, basho kanjalo. Nansi impendulo emnikeze, uthi, "He gives strength to the weary, and to him he has no might he increases power." Inkinga yakho, ma uhamba wedwa ngempela amandla ayokuphelela. Inkinga, mawenza izinto wedwa ngempela endleleni uzokhathala. Ngithi ungahambi wedwa, kahle kahle hamba noJesu. Iverse 30 ithi, "Even the youth grows weary and tired, and the vigorous young men stumble badly, but those who wait for the Lord, those who expect, those who look for, those who hope in him will gain new strength and renew their power. They will lift up their wings and rise up close to the Lord like eagles rising toward the sun. They will run and not become weary. They will walk and not grow tired." Ingakho wena ukhathala endleleni oyihambayo, ukhetha ukuhamba wedwa. Namhlanje I want to say congratulations ngalesinqumo osithathile sokuthi kudala ngihamba indlela, kudala ngiqala ukwenza izinto, ngizamile ngingedwa, ngihlulekile, sengihamba noJesu. Kusukela namhlanje ngiyoqala impilo entsha enesiphetho esisha, ngoba yena uAlpha, uOmega, yena ongafani nabo, yena ongakhathali, yena ongaguquki, ongashintshi. Let's praise the living God. Hallelujah. Thank you, God. Verse 23 it's your Thank you, Jesus. When he got into the boat, his disciples followed him. And suddenly a violent storm arose on the sea, so that the boat was being covered by the waves. But Jesus was sleeping. And the disciples went and woke him, saying, "Lord, save us. We are going to die." He said to them, "Why are you afraid, you men of little faith?" Then he got up and rebuked the winds and the sea, and there was at once a great, wonderful calm. Kwaba nokuthula. Ngicela ungifundele ngesiZulu iverse 27, iverse 26 and 27. Matthew 8 verse 26 and 27. Matthew 8 verse 26 and 27. Wayesethi kubo, "Nesabelani nina bokukholwa okuncane na?" Khona wavuka wakhuza umoya nolwandle, kwaba khona ukuthula okukhulu. Kepha abantu bamangala bathi, "Unjani lo ukuba nomoya nolwandle kumlalele na?" Amen. Amen. I love it in Zulu. There's this understanding engiba nayo. Ku verse 25 ithi basondela bamvusa bathi, "Nkosi, sisindise, safa." Ufaka kanjani uhamba noJesu? Nasi isithembiso engize naso namhlanje. Angiyali ukuthi usuqala impilo entsha, angiyali ukuthi usuhamba noJesu, kodwa ngizokukhumbuza ukuthi zikhona ivunguvungu zempilo, zikhona imvula zempilo, akhona ama challenges wempilo. Uwenza kanjani mase wavelile laba? They were lucky enough ngoba uJesu bekala ulele, basahamba naye. Kodwa wena namhlanje ngifuna uunderstand ukuthi lo Jesu esikhuluma ngaye, awusakuya kumfundisi ukuyomvusa, awusakuya kumprofeti ukuthi uyomvusa. Ngithi uJesu uphakathi kwakho and wena uphakathi kwakhe. Haleluya! I understand ukuthi la madoda abeboshiwe asejele, abo Paul nabo Silas, ngesikhathi baphakamisa indumiso, ngesikhathi kwehla amazulu, bebasebenzisa imfihlo esithola kule verse, gogo, whereby makuqhamuka ivunguvungu empilweni yakho, ubokwazi isitshinxo sokusebenzisa ukuthi uyomvusa kanjani uJesu elele. Makuqhamuka indlala emhlabeni, sizomvusa kanjani uJesu? Makwenzeka izinto emndenini, kahle kahle kumele simvuse kanjani uJesu? Haleluya! iBhayibheli lami lithi makuphakamisa indumiso, ayayehla, avulika amazulu. Wena, you are a child of God, you are a new creation. Impilo yakudala idlulile, ungabe usayibuza, usayinaka, ungabe usazihlupha ngayo. Mangabe uyibhalile kwi-diary, hamba uyolahla kwaleyo diary, ngoba lezi zinto ezikuya sasebenzi. So uphila impilo entsha, wena uhamba noJesu. Makuqhamuka inkinga empilweni zakho, kunokuthi ukhononde, ube nokukholwa okuncane, phakamisa indumiso, koyehla amazulu. Haleluya! Thank you, Jesus. Jesus is a good shepherd. We have a loving Father. Akazi kusishiya, akazi kusilibala, akazi kusilahla. Ngikhumbula ngesikhathi ngisakhula, bekunaleli culo engilithanda kakhulu elingibonisa uthando lomalusi. I just want to give you the assurance eyokuthi ngempela ngoba usuhamba naye, akukho simo esizokwehlula, akunankemekeme endaba ezokuwisela phansi, ngoba awuhambi wedwa. Inkinga yenu, nifuna ukukhetha nihamba nodwa, kanti ukhona isikhephe sempilo, sikhona isikhephe esinguJesu esingeke sithathwe imvula, esingeke siwiswe ivunguvungu. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Thank you, Glory to Jesus. God. Leli culo lithi zazingamashumi 99 esiphambaneni, kodwa enye isemagumeni ngaphandle kwesibaya, kusephakathi kwezintaba, wayehlukene nomalusi. Nkosi yami, wena unamashumi. Bayabuza abafundi. This is Jesus talking to his disciples. Ukhuluma ngomfanekiso wendoda ebe inemvu eziningi, kwalahleke yodwa. The reason kungani ngimtshela ngaleli culo, ngifuna ukuthi ubone how precious and wonderful you are in his eyes. uJesu wakuthanda, walithanda izwe uNkulunkulu, wanikeza nendodana yakhe eyodwa ukuze mina nawe singafi, singashabalali, kodwa sibe nempilo ekunaphakade. Haleluya! Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kungenzeka ukuthi enye imvu ilimele. Thank you. uJesu akafani namuntu. The day uthuli avuka yena alimele, uthola ukuthi ngimthanda ahamba kahle, uthola ukuthi ngimthanda analokho akuphethe, mhlawumbe ngimthanda ngoba I benefit from here. Kodwa uthando lukaKristo alifani nolomuntu, ngoba umuntu ubheka ama benefit, kodwa uKristu wasithanda sinjalo. Iculo lithi ngempela abafundi babuza ukuthi unemvu ezingamashumi namashumi, zigcwele yonke indawo, kungani ushiya lezi eziningi, uya ngaphandle? Ngoba imvu yayigula, yayifa, ngoba imvu yayilimele, ngoba imvu yayingakwazi ukuhamba. Ngithi uthando labantu liyashabalala, uthando labantu liyakhathala. Makadunyiswe uJehova. Siyabonga sibakade, ngoba impilo yethu izoqhubeka, ngoba sizoqhubeka noma silimele, sizoqhubeka ngoba singakhoni, ngoba iBhayibheli lami lithi, "Those who wait upon the Lord, he shall renew their strength." Ngempela indlela izoba nzima, mhlawumbe ngikhathale, ngiwe, ngikhase, ngihambe namadolo, kodwa ithemba lami lisekhona. Ngithi kungenzeka kwenzeka ingoba ngingahambi ngedwa, kungenzeka kungenzeka angithuki ngoba ngihambi ngedwa. Hallelujah. Bakhona abahamba bonke. Uhamba wedwa ngoba uyazikhethela. Mina ngayibona impilo ukuthi ngingedwa ngikhoni, ngamane ngihambe noJesu. Bese lithi iBhayibheli lami, "I will direct your steps, I will guide you, I assign angels over you." Kuthi ukuthi angihambi ngedwa. Enjoba ngimile lana, there are angels assigned to take care of me. Makumele ngihambe nginyathele, akudingeka amehlo amenyama, ngoba he shall direct my steps. Zizoqhamuka inkinga empilweni, kushabalala imishado, kuze ufa nokufelwa, livukelana umbuso, kunganyakaza indawo zonke, kodwa amazulu azophendula. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Nike nabona le fear oba nayo makuqhamuka itornado? Niyayazi, manibona abantu bashona la bashona khona. Into yayenzeka ngesikhathi seCovid-19, usathi umzali uhambile, usathi lo eceleni kwakho uhambile, usathi lo uhambile. Thank you, Jesus. Kungabe kuhambe igciwane leCovid-19, but asekhona ama virus amanye la ngaphandle. Kuyoqhamuka isikolodonyana esincane, gogo, esizokususa endleleni yakho. Kuzoqhamuka ukungazwani emndenini, bese kususa endleleni yakho, bese kuqhamuka thina omamfundisi, we were formed against the ministry, bese ngunyathela kube buhlungu kuwe. Ngithi kwamina ngingakususi, wena uhamba lo Jesu, awuhambi nami. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Bese kuqhamuka lama fashion. Thank you, Jesus. Ngithe sihamba noJesu. Thank you, Lord. Bayeke bagqoke, mntanami. Baveze ibhono, bahambe phandle. Bona bayazi ngoba kunalo ahamba naye. Inkinga yenu nilandela izinto ngoba nazi ukuthi le attire egqokile ibelonga in which kingdom. Wena gqoka njengomuntu ohamba noJesu. Ayavalwa amathanga, mntanami, ngoba wena uhamba noJesu, awufani nabo. Thank you, Jesus. Abomama emshadweni, there is this thorn, Thank you. this virus ekhona ekuthi umama oshadile ngempela, oganile, onengane ezimbuka emehlweni, ukhuluma nobaba ngathi yena uyivenom. Haleluya! Ingoba uhamba wedwa. Maso uhamba noJesu, ngabe wafa naye wavuka nempilo entsha, uzokuthambisa, angeke ufane nabo. Jesus' name. Singaze sihlulwe nalabafazi kuExodus 1. Inkosi yathi, "Niyabona, amaIsrayeli bayanda nabazovukela umbuso, we rather kill amadodana wonke." Waya kuwaphuwa, wabatshela ukuthi, "Bulalana amadodana wonke, nishiya amantombazana." Kodwa abophuwa nomngane wakhe bathi, "Yazini mnganami, the word of the king is the law, but not against our God." Thina siyam